sikuthokozela ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama kuPastor Nick i-channel iFlick. Sibonga ukubona bonke abantu abalandeli i-channel ngokuhlukahlukana kwabo. Abanye bangabalandeli bale channel, abanye bangama-subscriber le channel. Abanye just visit the channel once in a while. We thank you guys, all of you, ngokuhlona kwenu. Sicela ukuthi niqhubeke ni-subscribe, sicela ukuthi niqhubeke ni-like le video le namanye amaningi ama-video akhona bese niba ngamalunga le channel. Lokho ke kuyokwenza ukuthi i-channel ikwazi ukuthuthuka. Sibhala iphupho elikaWendy Inkosi 5307 @Wendy Inkosi 5307 ke pastor kusho ukuthini ukuphupha uwasha izicathulo ze-ex yakho. Wow. Kungenzeka uphupha uwasha izicathulo ze-ex yakho, izicathulo zomuntu omunye owawumazi ohlobene naye wawumngane wakho inaqabana. Ngenzeka uphupha uwasha izicathulo zakho, ngenzeka uphupha izicathulo washa izicathulo. Isimila lento, isimila. Ngowasha izicathulo ze-ex nowasha izicathulo zomunye umuntu ake waxabana nayo, ake wasana nayo, ungabe umngane, ngaba isihlobo, ngabe yafanana. Kuyafana futhi mawasha izicathulo zakho. Yabona. Doesn't matter ukuthi zinjani umbala, but mawasha izicathulo zakho. Okay. Asesithi thina nako kokuqala singakusho ukuthi number 1 ukuba izicathulo ezingcolile. Kuwuphawu hluma uyisiwasha. Lusho isidingo senhlambuluko noma ukulungisa amaphutha kanye nokuxazulula mhlawumbe inkinga zesikhathi esendlule. Kungaba yinkinga zezempilo noma inkinga zezothando. Lento lingavela liphawulela ukuthi njengamanje umuntu embarking on a journey yokulungisa mhlawumbe kwezinhlambuluko noma yokulungisa into engamaphutha akho, yokuxazulula inkinga zakho, lingavela futhi lephupho. 2 uma ubuvule izicathulo ezingcolile kuwuphawu hluma uwashe zomunye. Lungasho imizamo yakho yokuxazulula izinkinga noma ukudala ukuthula noxolo okanye ukufuna intethelelo nokubuyisana phakathi kwakho nalomuntu. Kungenzeka njengamanje umuntu vele usethatha isinyathelo no busy noma tasatasa nokulungisa izinto phakathi kwakho nalomuntu, lingavela leli phawu leli. Number 3 uma ubupho futhi izicathulo ezingcolile kuwuphawu hluma uwasha ezomunye. Longabuye lukhomba ukuthi kungenzeka lo muntu unamaphutha amaningi okumele awalungise, okuyona ke abe nomthelo omubi noqhekeko nokwahlukana esikhathini esendlule ekufanele awalungise ke lo muntu. Noma njengamanje wena usami kumlungisisa ke, usami kumbonisa ukuze akwazi ukupay attention ukuthi nama mistake inako la ngihamba ngakahle khona. 4 futhi ke uma uphupha izicathulo ezingcolile kuwuphawu lokuthi isikhathi uma uwasha ezomunye umuntu. Lungasho ukuthi lo muntu kungenzeka unesinyama, ngenzeka unesichitho okumele athole usizo lokuselapha noma lokusigeza, lokusihlanza, lokusihlambulula. Yabona. Kungaba wena futhi ogeze izicathulo zakho ezingcolile. Lento isengakhomba the very same thing ukuthi ngenzeka kunento eyisinyama noma kunento eyisichitho, kunento eyamathunzi okuyiyona ephazamisa mhlawumbe into oyiwuthando, ephazamisa izinto eziyimpilo nenqubekela phambili efanele mhlawumbe uyikorobha uyisusa wena isibini samalungu omzimba akho, ngoba kakhulu izicathulo zinongena kakhulu entweni zothando. So ngenzeka ukuthi lento iyakhomba, yabona njengoba kungahambi kahle kwezothando kumele usukume ukorojwa wena ngemithandazo ngeyiwasho ngemithi. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonde. Siwe